Ufunani wona kahle ufuna nda. Dale ching. Machima wathatha emzini wami mfana onganga wena. Wena mfana fana intanga wena. Ulika last bone yami wena. Funa usuthi laba ngokunanani isisukhere. Khona uqaphisa umsenga ngokumgana ukuthi high stress. Wena mfana. Mhlawumbe uzolizitshela mbani? Ngikina bokulayo wena mfana. Already mfana. Bani ngiyadlala la. Wena mfana. Ngathi ufungeze. Wena mfana. Ai, wena mfana wena kusuka. Wena mfana.